Ubani ucoach between Abdeslam Wadu noma uMandla Ncikazi? Ubani ucoach between uAbdeslam Wadu noMandla Ncikazi? Ngoba akwazi ngempela. Akwazi yabona ke manje. Akwazi ngempela ke manje ukuthi ucoach lo musha akaboniswa uMandla Ncikazi. Akwazi ukuthi uMandla Ncikazi uhleli ugoqa izandla. uMandla Ncikazi usehlale noJose atika iminyaka isimthathu manje. Isiphelile iminyaka emithathu manje ehleli noJose Rivero. Uyabazi abadlali Orlando Pirates ebijwayele ukudlala ngabo. Uyabazi abadlali uJose Rivero bejwayele ukudlala ngabo. Abekho abadlali uMandla Ncikazi angabazi. Uma wazi uJose Rivero nje obezazi, ungitshela ukuthi nje obehleli nje lapha kuOrlando Pirates uyabuka lento eyenzakala right now. Yena uyibona i-right. Ngeke kube lo coach lo ufika manje uyena labadlali bafaka. Noma ebafaka awukwazi umhlalisa phansi uthi hey wendoda awukwazi phela ukufayisela abadlali abafika ukufala abadlali abafika. Awukwazi ukufala abadlali abafikayo. Wena dlalisa le team lebidlala la season. Ayikho into ebhedayo Orlando Pirates yenzela season. Ayikho into ebhedayo. Sishaya kuma semi-finals eCAF Champions League because besingenaso isquad depth. Sifike kuma semi-finals eCAF Champions League. Semi-finals, not ama quarter-finals, not ama league group stages. Not ama Champions League group stages. Sifike kuma semi-finals. Besingakaze sishawe. Besiqala ukushawa iPyramids kuma semi-finals eCAF Champions League. KwiNedbank Cup safika kwi-finals shawa iKaizer Chiefs. Kwi-MTN Net sayiwini iMTN Net shaya iStellenbosch. Yabo, so last season Orlando Pirates ibidlala ngempela ibingekho into ebhedayo ibiyenza Orlando Pirates. Bekhona uMandla Ncikazi, ubekhona. Bebuka ukuthi idlala kanjani. Wahamba uJose Rivero. Ukhamba kaJose angazi noma mhlawumbe kuvaleka amehlo noma kwenzakalini. Akwazi phela ukuthi ukhamba uJose izinto ezibhede kanje. Athi ukhona. Shubha nawe uhambe. Shuthi nje ngempela nawe bemele uhambe because ayikho phela lento eyenzakala. Yabona lento eyenzaka manje ke asikwazi ukuthi sign abadlali abangaka. Sesibasayinile labo badlali labo. Ubuyazi inkinga you know very well ukuthi beshoda ngani la season. Noma mhlambe angazi mhlambe ukudinwa ngixolise nje bafethu. Mhlambe ukudinwa angikho right. Asikwazi phela ukuthi sishawa ama games awu2 kulandelana. Kuze uyayibona iPirates kude kanjani. Number 14 Orlando Pirates 2 games 6 points already usuhambile. Iwona ama games la Orlando Pirates ekumele ngabe ya excel kuona. Iwona ama games la ekumele ngabe siwathatha serious. Iwona ama games ekumele ngabe siyawawina in order for us to challenge for league. Ayikho phela into sithi singaychallenge le league la. Ayikho into etheni singaychallenge le league. iLeague eyayitheni soyichallenger la. iLeague eyayitheni soyichallenger sibe senza lento esiyenzayo. uMandla Ncikazi uyasazi squad bedlala uJose la season. Why abedlalisa uJose bengadlali? Why i-team iOrlando Pirates ebidlala ingadlali? Ngomgqibelo. Yabona nje ngomgqibelo. Ayikho ke nje. Yabona nje ngomgqibelo nginxusa wonke ama fans. Ngiyazi igame zobimnandi awema. Ngiyazi igame zobimnandi. Nginxusa wonke ama fans Nkosi yami. Izinto ngeke yilunge mekunje. Ngeke awuthi ngithule futhi. Awuthi ngithule futhi. Mandla Ncikazi. Yabona lo coach lo mexoshwa. Yabona lo coach lo musha mexoshwa. Nawe kumele umlandele because ayikho phela into ezolunga uma ukhona. Ayikho into ezolunga uma usakhona kuOrlando Pirates. Awukwazi ukuthi mfethu hayibo. Wawukhona kusakhona uJoseph Zimbawa. You know this team. You know who plays which position. Where are the players? We want our old players. We want to see them play because these players abasha kusamele bafunde kabanzi Orlando Pirates. They don't know anything about Orlando Pirates. They just came in. Abakazani nokuthi badlala kanjani. Basuka kuma team different. Ama team ahlukahlukene. Uzobafaka ndawonye. Bazowenza ndawonye. Ngeke benze lutho ndawonye. Ngeke benze lutho. Mfethu ngeke phela yabona nje lento le mfethu. Yabona nje lento le. Yabona nje lento eyenzeka manje. Kumele abigweme kudala. Kuzofaka ischeme sepreseason. Yabona ischeme adidlala namhlanje against iMarumagana. Ischeme sepreseason phela. Ngaso sodlala ipreseason.
indlela ebekubophelwa ngakhona. Awe ma ngiyabona kodwa ubuhlungu enidlulisa kubona kodwa bocoach. Ngiyakubona kodwa ubuhlungu enidlulisa kubona. Sekumele sinidefende ke manje. Yabona manje kuleli sonto kuyoze kushaya umgqibelo so kumele sinidefend. And futhi nawo lo mgqibelo uzoshaya. Niphinde nenze the same mistake. Angazi noma mistake noma baboom. Angazi ngangitshela ama comments is this a mistake noma maboom? Mhlawumbe khona ozamayo ukuba sebuthaje the back asazi but ke bafethu mina ngeke mina bafethu hayi ngeke hayi